Nansani mafethu ngiyanamukela kwiNyati no TV. Uma uqala ukuba le channel sacela ucofoze ibhathini elibhala ukuthi subscribe ukuze uzoba ngokuqala ukuthola izindaba kuyo le channel bafowethu. Namhlanje ngilethele bafowethu umlando kaKhuzani Mpungose akasewuqophile sukela aqala umculo bafowethu kaMaskandi. Ngilethele uKhuzani eyikhulumela yena ukuthi wasukaphi wayapi wagcina esikuphi ngoMaskandi ngoba sazi ukuthi wakwabambisana noMtshengiseni umfokagcwensa esaqala umculo. Kodwa ake niyibukele bafowethu uKhuzani esho uhambo lwakhe bafowethu. Kukhulu okusho uKhuzani lapho Mpungose bafowethu, nani nizoyithola i-message lapha, nizothola ukululekwa okanye ukukhuthazeka ukuthi noma uzama empilweni kukhona isikhathi la ozophumelela khona. Naye uKhuzani naye akavelanga waba uKhuzani, waba ney'moto, waba nomuzi omkhulu, waba nazo zonke izinto. Khuzani Mpungose naye waqala wahlupheka njengabanye abantwana abakhula behlupheka kumanje nabo sebe-right empilweni bafowethu. Ngiyathemba ukuthi uzoyibuka yonke ividiyo ngoba le video bafowethu iyi-hour. Ukhuluma yonke into akayenza noma waqala wayenza uma eqala umsebenzi wakhe wokuba umculi bafowethu. Le video iyakha, ngisacela niyibuke niyiqede ngoba lukhulu akazolusho kule video. Nizoyibonelela nani bafowethu. Ngicela ningakhohlwa ukusubscribe, nilike. Ngiyabonga bafowethu. Bukelani ivideo nize niyiqede bafowethu ngoba akakhuluma la kunomlayezo omkhulu kakhulu bafowethu. Ngiyayibongela bafowethu. Bukani ivideo. Wakho nawe njengoba babokuqala abasungula leli bhange labantu, i-African Bank Soweto Marathon isifikile ngomhla 5 kuNovemba eSoccer City. Ziyakhala-ke manje. Ngenela ukhokhe ngekhadi lase-African Bank bese ubuyela ngo-50% ongama-audacious rewards. African Bank, audacity to believe. I-African Bank ngumhlinzeki ogunyaziwe wosizo lwezezimali nomakweliso semthethweni kunemigomo nemibandela. Mana uPhiko ahlube somhlaba wakho. Akubheka uhlalo lwethu lwemikhiqizo kaPende. Lapho uzothola khona udla olubanzi lwembala nezimo. Sibe nohlawulo lwethu kuphela lwemikhiqizo kaPende yakwaPhiko kanye nama-accessories alingene naleyo budget. Noma ngabe uyavikela, uyalolonga, noma ngabe uyathuthukisa, uPhiko uzokuhlinzeka. Vakashela isitolo sethu sizomatanisa imbala sikulula. Amen. Uhambo noNkulunkulu. Nginodokotela, nginodokotela, uThandi uMathibethe wakangqongo. Ukhulela eMoyo River endaweni yasemakhaya. Lawo makhelwane engale kwentaba. Manje plaza ngithuse imidress. Let's have fun. Isinqumo esikhulu sokuthi ngiyoqala ibhizinisi yami. Umncane abantu uthi uyongena kwimboni kapetrol. Kuzoba njalo. Bafowethu, uma ubona into emnyama kanje elayisenta lapha nendawo, chaza ukuthi amazwi avaliwe. Manje uKhuzani uvale i-microphone. Uma ubona into kanje khona ividiyo engizoyifaka la ngaphansi nilibazise ngayo. Ngiyabonga bafowethu. Esho kanje. Khondla somsakazo sifinyelela kuyo yonke indawo. Hlelo lakho olithandayo luthi Eshilo. Intabeni engcwele kaJehova la silanda khona izimpendulo. Njalo ekuseni kusukela ngo-9 kuya ku-12 uhlala nami nginguzanele wakambokazi
Sikhuphukele eShilo sihamba nokuhluleka kwethu nezicelo zethu nezinkinga zethu nezikhalo zethu nokubonga kwethu neminikelo yethu. Kuye kuthi ke njalo mazithi 11 o'clock bese siyayijika lento. Sithi umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Uhambo luka dadewethu alifani nolwami. Uhambo lomfundisi wami alifani nolwami. Uhambo lomculo engimthandayo alifani nelomngani wami. Wonke umuntu unohambo lwakhe. Namhlanje singena kwingosi yethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu. uNkulunkulu necebo ngathi uNkulunkulu uhlale necebo ngomuntu wakhe. Asizwe ukuthi uhambo Luka Khuzani waKaMpungose luthini. Amen mzalwane. Hayi amen. Ayibongwe imvana. Ayibonge Nkosi. Ayibongwe iGolgotha. Awu kunjalo Nkosi yamakhosi. Akabongwe uJesu ovukile kwabafileyo. Amen. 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 Asikubingelele sikwamukele kuhlelo lwethu eShilo ngalesi sikhathi sithi uhambo noNkulunkulu. Angibingelele kuwena msakazi onohlonze. Ngiyekusho kanjalo. Bese ngibingelela abalaleli emakhaya. Ngibingelele abazalwane kuzona zonke intaba namagquma wonke eningizimu Afrika nangaphandle kuzona zonke inkalo la kufinyelela khona umsakazo. Ngibingelele abathandi bomculo njoba ngila ngiwumculi. Uhambo lwami uhambo lomculo. So ke ngiyababingelela namhlanje uyisibusiso ukuthi ngibe la endlini zomsakazo ohlelweni oluthandwa ngendlela eyisimanga. Bengazi ke nami ngizoba omunye wabakhonji ukuthi namhlanje ngibe la nakho kwenzekile siyabonga. Siyalalela thina abalaleli uma ngabe besibhalela besho ukuthi sicela bani sicela bani ukuthi ke nibize bani ngelinye ilanga. Ngifuna ukuqala lana nje uyazi ukuthi abantu indlela abacabanga ngayo i-influencer izinto eziningi. Isikhathi esiningi abantu uma becabanga umculo wesintu, umculo kaMaskandi, umculo mhlambe wombhaqanga nemculo enjalo baye bangakuhlanganisi nokukholwa. Bangakuhlanganisi nenkolo. Ngithe mangifaka iposter yokuthi ngizobe nginawe namhlanje babuza abanye bathi ungena kanjani enkolweni. Ngifuna ukuqala la. Uyakholwa yini uNkulunkulu ophilayo? Ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu. Ngiwumuntu akekho umuntu ongahamba uhambo lude kangaka ejabulisa abantu ngalendlela enzimanga nemangaliso kodwa engekho uNkulunkulu. Asiliphakamise izwi kancane ngazi ukuthi indaba imshini ngibamba ngophondo. Ngikuzwa kancane mina nabantu bayasho ekhaya. Okay. Kanti lo mbuzo ubalekile. Okay. Angazi ke noma bangizwa kahle manje. Okay. Ngifisa ukusho ukuthi akekho umuntu ongahamba uhambo olukhulu kangaka olubabazwayo kuzona zonke inkalo ngaphandle kwaNkulunkulu. Wonke umuntu ophumelele nomuntu wonke umuntu ophumelele nomuntu osezabalazile empilweni kusokukhona uNkulunkulu osuke emhlenga kuzona zonke indlela zakhe ezihambayo. So lo mbuzo abawushoyo ukuthi uyakholwa yini iqiniso. Ngiyakholelwa kakhulu kuNkulunkulu ngoba konke engikwenzayo ngicela kuyena. Konke okwenzayo ukucela kuyena. Kunjalo nje. Insizwa izalelwa lapha yana enkandla. Isiphi isigodi lapha enkandla? Awungikhumbuze nje ungithathe ungibeke mangabe ukhula. Khona la ngakuzwa khona kudala ukhuluma ngazi noma iminyaka emibili edlule. Uthi hey sasingenawo ngisho upolish thina sasipolisha izicathulo ngovaseline. Awusakhela lesi sithombe sasekhaya enkandla ukhula omncane ungakabi ulokhuba othandwa abantu kangaka namhlanje. Ngiqhamuka lapha enkandla eMandaba. Esigodini sasemathola Mpunga ngaphansi kwenkosi uMpungose la engiqhamuka khona. So ke ngumfana nje osemncane okhule ngaphansi kwesimo esingesihle noma esingamukelekile noma omunye ongakasithande ukuphila ngaphansi kwaso ngoba ngikhulele khona ekhaya sikhuliswa ugogo ngoba ngaba nebhadi lokuthi abazali bengishiye ngisesemncane. Umama nobaba bobabili. Umabani uma? Umangema.
bangishiya ke kwathi mangifunda grade 8 washona umama. Kwathi mangifunda grade 10 washona ubaba. Kwaphoqa ke manje ukuthi ekhaya nje basebaningi sibangaka sizophila ngaphansi kwesimo sempesheni kagogo. Ngalezo khathi ngiyacabanga impesheni yayisela ko 700 800 ngenyanga. Sonke ekhaya sasiphila ngayo ke lempesheni yesalukwazi. So ke akubanga yisona isimo leso esihle sokukhula ngaphansi kwesimo sokuthi sonke siwumndeni sikhule sizintandane ekhaya. Kodwa ke namhlanje uNkulunkulu ngeyimangaliso sahamba saze saziwa njengoba nje ngaziwa izwe lonke namhlanje ngisewukhosini. Ngifuna ukuzwa kodwa ukuthi ngaleso sikhathi ukhule ekhaya awusitshele lezi zinto eziwu2 eziwu3 oyikhumbulayo othi yo uNkulunkulu ungikhiphile lapha kulesi simo othi sasinzima njengoba ngisho nje ngithi khona la ngakuzwa khona ukuthi hayi sasipholisha ngovaselina thina ungekho polish wesicathulo awusakhele leso sithombe sokukhula ekhaya. Kunengoma lapha engaze ngayibhala ngathi sasipholisha ngovaselina sixubha ngelahle sicoba amakhwapha ngensipho. Akuyona ingoma nje ushinto eyenzeka ngakho. Ngishinto eyenzeka kodwa ngase ngiyiphefumula engomeni ngoba ngangithi ngiyafisa abantu ngibatshele lesimo sokuthi ngiphuma kuleso simo sokuthi uvaselina uyaphorisha mina ngangazi kodwa ngabona ngaleso sikhathi ukuthi mawugcoba lapha ilokhuzana isicathulo siyacebezela sicoba ngavaselina ngoba kwangekho lokho kufaka emakhwapheni thatha insipho nje lena ehlaza ilokhuza ezandleni ufake lapha emakhwapheni bese kubambeke. UNkulunkulu wami kwakunzima. Wayethi kugogo ke thatha ilahle ucindezele ngesipunu legayeke bese ufaka namanzi uxube unganukela abantu. Uhamba siye esikoleni sidla isikhokho nompupudlo kwakwenzeka uphuthu walafaka ushukela ekhaya. Ngikhuluma ngento iyenzeka namanje njengoba belalela ekhaya bayakwazi lokho ukuthi kwakuthatha uphuthu lifaka ushukela bese sidla ngoba ishebo sasingekho. Ngikhuluma ngento eyayenzeka. So ukuthoswa kophuthu siyakwazi ulithosa uphuthi ufaka amafutha ulithose bese uyaludla kunganake ukuthi uphuthu. Isimo leso engisuka kusona uNkulunkulu wasishintsha uNkulunkulu. Ngakho namhlanje ngila. Ibambe kancane ngoba khona izinto abafuna ukuyilungisa la kwemshini yami la e-studio. Mangabe ngibuya ngifuna siqale ungena kwakho kule ndima yomculo njengoba namhlanje udume umhlaba wonke unabalandeli abangaka. Ngifuna ukuzwa futhi ngifuna nokuthatha imibuzo ebhalwe abalaleli bayibhalile lapha ku Facebook ngike ngafaka ngathi abangitshele imibuzo abafisa ngibabuzele yona. Hayi abalaleli bami abashaye eceleni uzozwa nje wena mangabe sibuya la. Nazo. Yep. Ngicela SMS ufika nje ubhala ukuthi ingoma bese uyathumela ke nambeni ethi uthumela ukuthi 33665 asisho sonke 33665 ngiyabonga kakhulu lezo.
sonyaka kanti abakwa Road Accident Fund sebehlele izindlela ezintsha zokubonisa ukuthi bakukhathalela kangakanani. Bebele kubenza izinguquko ezizoqinisekisa ukuzinikela kwabo kwisiqubulo esithi unyaka ka2023 unyaka wokubeka phambili izidingo zalabo abafaka izicelo zezinxephezelo. Phecelezi the year of the claimant. Bathuleke isisombululo esisha sokuxoxisana namakhasimende okuyindlela ezokwenza kube lula ukuxhumana nabo. Ngakho shayela i-contact center evuselelwe yaba ngcono kakhulu. Inombolo ithi 087 820 1111 087 820 1111. Yabona ke siyaqhubeka nohlelo lethu namhlanje ngalesi sikhathi la sithi khona uhambo noNkulunkulu. Sithi umuntu nomuntu unohambo lwakhe. Namhlanje nginensizwa uKhuzani la e-studio okuyena esikhuluma naye. Khuzani kuba ngaphambi kokuthi siye ezitolo bekade ngisho ngithi abalaleli bami ngithe ababhale ukuthi yini izinto abafisa ukuthi ngikubuzele zona. Ungaqagela mhlawumbe ngaqagela nje ukuthi phezulu equlwini yini abafisa ukuyazi ngawo. Ngicabanga ukuthi umbuzo abawubuzile kuneshow ukuthi ukhona ukuthi uKhuzani uyakholwa yini. Umbuzo lo yokuqala. Owesibili uthi uKhuzani wangena kanjani emculweni. Ushaye phansi kwashunquthu. Mhlawumbe phela wesithathu lo. Kodwa ke ngoba sengigejile ngicela usale usungitshela i-answer. Hayi ngoba sengigejile sengiyasaba ukuphinde ngigeje futhi. Umbuzo wokuqala omningi nginayo yonke ukuthi ngingakangeni ngisho endabeni yomculo ukuthi uganwa nini. Hawu Wona mbuzo abalalela abafisa ukwazi. sebethe besuka bayohlala embuzo nokugcina. Yebambe kuzongiphendula. Uzobuye Hayi ngisacela ukubabuza kodwa. Yeah, babuze. Yini bengabuza ukuthi uqonywa nini? Wabuza ukuthi uganwa nini? Oh, kanti akekho nokhona. Cha ngiyabuza noma bethi ushela nini ke? Angithi qala phela ushele kuqala. Kulungile sizobabuza Khuzani uke wahamba ungakangeni endibeni yomculo ngoba unohambo lude la emculweni. Wafika eGoli uyozamazama wagcina uhlala ehostel la bakulalisa khona. Awungixoxele ulandise abalaleli ngoba ngiyayithanda le ndawana yokuthi abalaleli bazi ukuthi umuntu usukaphi. Ufike eGoli uyalala ehostela kanti awazi ukuthi hayibo khona la kuzoqashwa khona uthole itoho thizeni. Angifuni kube yimina okhuluma uhambo lwakho ngoba ukhona awusithatha usibeke. Hey uyazi uma uselapho ngifikelwa zinyembezi kakhulu ngoba uma ukhuluma ngalolo hambo ukusuka kwami ekhaya ngangenayo indawo yokuhlala eGoli. Epitoli kwakukhona umamncane uzanelo kwabo kamama. Ubizo wakho. Ngithi ngifuna ukuya eGoli athena uzokwenzani ngoba nginayo indawo yokuthi ungahlala. Ngithi mina ngizobona khona wayesepitoli ehlala nomkhwenyana wakhe. Ngasuka mina ekhaya ngagibela ngikhumbula kahle nganginemali engangiyisebenzile ngayibeka yazi yawo 700 rand. Ngizogibela kuyona ngifika mangifika ngangenayo indawo yokulala ngoba naye wayihlala nomkhwenyana wakhe. Ngathi mina ngiyahamba ngeyinsizweni hostel. Ihostel lakho nalibizwa ngeZ hostel. Mangifika ngangenayo indawo ngingabatshelile nanokuthi ngiyeza. Ngalala dining room yakhona. Ngithe makusuka lapha insizwa zakhuluma kabi ngami kwaphoqa ukuthi ke manje ayisekho indawo la ngizolala khona. Kazanywa abanye omunye ubaba wathi ngizolala ekitchen kwelinye lama hostel. Ngikhumbula kahle ekseni mayivuka wayengeqa esemsebenzini ngizwa ehamba phezu kwami esemsebenzini ekseni. Ngahamba ke ngayofuna umsebenzi ngathola umsebenzi eButcher. Mangifika eButcher yayiholela 200 ngeviki. Ngafika ngasebenza eButcher isikhashana esincane ngaxoshwa. Uxoshelwa? Ngixoshela ukuthi ngawisa inyama yayingisinda. Umhlubu wafu lo wenkomo uthwalwa kanje ehlombe yawa edebhisini mangikhuphuka ngaxoshwa. Ngithe mangixoshwa ngase ngiqashwa yi security company
kanti le security igada khona la ebusha khona la ebusha la uxoshwe khona la ingxoshwe khona bathina abaphathi base uma mase ngideploya kule busha engizosebenza kuyona abelungu ba complaina kule security company bathi asimfuni lo la hawu ngithi mina kanti ngenzeni kangaka sengixoshwa la ngapha futhi ay ngathathwa ke ngayo sebenza kwenye ilokhuzana indawo ay ngokuhamba ngaleso sikhathi ke ngase ngiqala sengiqala umculo ngalezo khathi kunzima akungeneki nakhona ngazama ngafonela ubaba uShobeni Khuzwayo ngabheka ama CD ama container ama CD ayebe nezinamba ke sabaphathi ngafona ngathi yabona njengamanje oba nginawo ngisho imali yokwenza idemo lo baba ngizomculela efonini uyangithatha noma akangithathi ngizofona mina ngicule ngafona ngacula ngathi kushuthi yanqamuka i-network efonini ngathi mina uma ngabe engizwile ukuthi ngithini uzobuya kimi maye ngabe kodwa akangizwanga akazobuya wabuya in 15 minutes wathi kuphele ilokhuza wathi nqamuke ilokhuzane i-network ucela ngiqhubeke ngaqhubeka wasethi ke uyacela ukuthi sibonane usezokwazi ukuthi sixoxisane mangifika ngingakafiki ke lapho ngiyaqhubeka ngi-security uyasebenza uyi-security ngi-security ngihola about 1010 ngenyanga usuqalile ke manje emculweni nabantu sebeqala ukwazi sengiqalile ke manje emculweni into engifisa ukuyisho ukuthi lento engikhuluma la ngiyaqala ukuyikhuluma angaze ngayikhuluma abantu abaningi abazi ukuthi ngihambe ibanga elingakanani ngaze ngafika la uhambo noNkulunkulu ngayiyeka ke le security engangisebenza kuyona kwakhona ubaba wakamajola owafikayo wathi kuyaqashwa lapha asebenza khona ngahamba ke ngayosebenza kwenye i-security ngizoxoxela isimanga uma ngifika kule ya security sengiqalile ke ngiyacula yona iholile 1800 sengiqalile ke ngiyacula kuyona ngimukela one day ngimukela ama newspaper angithi ngimukela ama newspaper ngiwasa ema office abo labasebenza khona yafika ama newspaper lapha ngikwahlukahlukana mangifika iSowetan ngu front page front page ngihlele gate wena security yase gate mina security yase gate ePretoria Headfield ngizayithini ngene ndaba mangihambisa ama newspaper bevele bebuye bonke ibhilidi lonke nabelungu sekubuya abantu manje basebhilidini oligadayo engiligadayo bathi bazobabaza ubani lo ngithi mina ngiziphike kodwa manje kanjani ngoba yimi nje ngithi mina hayi imina bathi kwenzakalani ngawe kwenzakala ngithi mina hayi mina kodwa nje ngizobuye ngintshela ngivele ngifikele na izinyembezi beqala lapho kungikhonza nasebhilidini awu sengiyinto enkulu nasebhilidini sebeshutha nami kodwa abantu abangazi ukuthi ngesikhathi ngicula nomtshengiseni uIndidane ngangiseyisecurity ngaleso sikhathi 2013 bengisecurity 2012 ngisecurity nginominated kuma awards awazi security guard awuyeka angaze ngayeka ngoba nganginenkolelo ethi la engikhona ngibeke uNkulunkulu uma kunesibusiso sizolethwa uNkulunkulu uzosiletha lapha engikhona angizange ngize ngithi mina bengihlala by 2013 abalandeli bebefika bezongibona bebazi bengihlala emkhukhwini umalina ngimuvele ngala kulolu lunye uhlangothi ngoba imvula beyinetha angizange kodwa ngaze ngagive up empilweni so uma kwehla abasebenzi bezobabaza kanti ngelinye ilanga ngizovela SABC1 kuyeRose bangibona babuya futhi ngoMonday ekseni kwayibona bathi sikubonile ku TV wena usuphuma na TV futhi wena sengiphuma na TV kodwa ngihleli la hayi ngithi hayi yabona le ndaba esinkulu kanti lapho engisebenza khona kunomuntu ozothi mayisuka lapho azosebenza lapha kwaZulu-Natal kwenye yenkampani enkulu enokuhlela ama event uma sebefika la eKwaZulu-Natal esesebenza athola iposition enkulu
lo muntu wayengibona ku front page ngise gate uma ifika la wonke ama event ababe wahlela wathi mina kunomfana yedwa ngimazi kwaMaskandi uKhuzani ngicela simfake kuona wonke ama programs alemcimbi esiyenzayo ngasebenza kuleyo mcimbi ngaze ngakwazi ukuthenga imoto ngenxa yomuntu owangibona ngihlezi egate ngi-security guard. Ngamanye amazwi umsebenzi ophiwe uNkulunkulu ubalulekile ngoba unenhloso ngawo. Uma wena uNkulunkulu ekubeka ebhutsha musukubaleka ngoba uNkulunkulu isibusiso sakho uzosiletha ebhutsha uzothusa ebhutsha lapho osebenza khona kufika umuntu lapha ebhutsha ozokhuluma naye akutholele la wena obona ukuthi ufisa ukuya khona. So ngaba nesifundo empilweni sokuthi hlala la ohlezi khona. Noma ngabe babakubukela phansi mina bengithi noma ngiyemsebenzini ngibona ukuthi ipressure seyinkulu. Abantu bashutha nami ngisho estimeleni. Ugqoke uniform ye security ngangasayigqokike ngase ngiphatha ubhaka. Ngangifaka la ebhakeni ngemumva ngiswenke nje. Ngiswenke izami zamabhinca. Ngithi mangabe sengifika emsebenzini bese ngigqoka ekseni bese ngikhipha ngifaka lapha ngemumva kubhaka ngoba khona abantu abangabehluleli emamzanele abathi mabe kubona umsebenzi bona abawubukela phansi bese bekwahlulela bethi hawu eyitshela ukuthi useka ngakalona usebenza lo msebenzi kanti nganginento ethi mina angikwazi ukwahlulela imisebenzi ngoba ngangenawo umsebenzi mina ngangifundile ngihlakaniphile esikoleni bayazi othisha awonke ama test ayibhalwa ngangiwaphasa kakhulu kodwa angikwazanga ukuyofunda ngesimo sempilo esasikhula ngaphansi kwayo. Ngifuna ukukhuluma nomuntu ngoba baningi abafowethu nodadewethu abasebenzayo njengamanje angifuni baze bacabanga ukuthi sibabukela phansi abasebenza njengonogada njenge-security njengamanje uNkulunkulu lokho akwenzela kona wena wakuthatha uyena oqala khona nobhuti wafika kulolu hlelo waxoxa into efanayo ngifuna ubatshela ukuthi uNkulunkulu lokho akwenzela kona wena angabenzela nabo bangazibulekeli phansi futhi bangawudeleli umsebenzi uNkulunkulu ababeke kuwona njengamanje. Engizokusho ukuthi njengoba kade ngisho mamzanele ukuthi la okhona hlala la ukhona umsebenzi wonke nginento ethi umsebenzi wonke ubalulekile futhi wonke umsebenzi usukunika uNkulunkulu noma ngabe kuthiwa wena ubukela phansi kangakanani kodwa umsebenzi sokunikezwe uNkulunkulu hlala kuwona uNkulunkulu unecebo. Mina mama kunento abangayazi ukuthi ngashawa emsebenzini esecurity ngashawa ngahamba odokotela ngiyaqala ukisho lento ngishawa umphathi waleyo company wangithola ngilele ebusuku wazumeka ngangithola ngilele oqala umphathi wayithunyiwe isupervisor wafika wantshontsha ifoni yami ebusuku ngilele wajika umphathi nje wecompany ethize wajika entshontsha ifoni yami mangiyavuka ekseni ifoni ayikho uma ngiyabheka makuyobheka amakhamera kubonakala ukuthi ifikile imoto yecompany la yafika thathe ifoni yami. Owesibili umphathi ngeke ngilusho uhlobo lwakhe ngoba kuzobe ngathi mhlambe ngithini kodwa wafika akangishayanga kanje ebusuku umthambo la yayingasebenzi engithole ngilele ethi ngilaleleni ngathi mangithi ngizama ukuyovula icala bengibonisa ukuthi angiyovula icala wangifonela wathi uzonginikeza 500 rand ngalikhansela zonke lezo nhlelo lezo zokuthi ngiyovula icala ngoba wayesengithembisa u500 engangenawo. Angiphinde futhi ngicela ukuthi ukuliphakamisa izwi kulokho kwehla nje kodwa ngifuna size la emculweni ungena kanjani emculweni ngoba sibuka abantu abahambe ngaphambi kwenu omtshengiseni omgqumeni uma kukhulunywa ngalamagama wena uyabaleka futhi khona la phakathi nendawo yibona mhlambe owubukela kubona abakufakela lolu gqozi kumbe ugqozi lwakho lokuthi ugcina ungenile kaMaskandi walithathaphi? Ugqozi lokuthi ngingene kuMaskandi masikhule emakhaya umculo obudlala kakhulu ikakhulukazi emakhaya iwona umculo kaMaskandi. So ke sagcina size ngabantu esithi noma sicula siyiculela nje kunemicimbi emakhaya sasicula zona ingoma ukhumbula ukuthi uMaskandi nje obuculwa ngolimi lwethu lwesiZulu
iwona mculo bekubalula kakhulu ukuthi sisheshe sisondele kuwona. So ke uma ngivumisa emcimbini emakhaya kunemicimbi amacece imemulo emhlonyane yonke imicimbi ebakhona emakhaya kuba khona ke mase kuthiwa emini sokuphela sokungena endlini ke sekuyovunywa ingoma ilapho khona ke engangithi mangabe ngisukuma ngivumisa izinsizwa vele kuthuleke noma thathe kuba ngumsini kanganani makwasuma mina vele kuthuleke nje baze bangitshela ngabantu bathi ha uyazi wena unaso isiphiwo kodwa ngitshe ukuthi abayidlalela nje ngami yabo unaso isiphiwo okushuthi ngawo umuntu kavele uthandayo ke uMaskandi ngilalela kakhulu okhansela oveza uthando omgumeni omtshengiseni ngaphila kulento le yomculo ngagcina nginesifiso sokuthi ngelinye ilanga ngiyafisa nami ukuthi ngigcine ngiyibona ngicula uMaskandi kodwa ke uNkulunkulu into engiyifunde ngoNkulunkulu engifisa ukuthi beyilalele namhlanje engizoyisho ukuthi uma into ufisa ukuyenza uNkulunkulu uyakwenzela umusa wokuthi uyenze uma into uyifisa ngenhliziyo yakho yonke ukuthi uyenze uNkulunkulu uyakulalela uma uyimisele kumele ube nothando ube nokuyimisela entweni yakho ufuna ukuyenza ungamdumazi uNkulunkulu ngesibusiso akunike sona mangaka ama-albums wakhiphile ama-album engiwakhiphile asezadida ngisho mina awu-14 yes kunombuzo kade ubuza othi nakho uma kuvela igama likaMgqumeni kuvela likaMtshengiseni uyabaleka kuwona ngithema ngene emculweni uMgqumeni washona ngicela umoya wakhe ulale ngokuthula wathi mayishona washiya umsebenzi estudio engawuqedele mangithathwa icompany enganzomama ngo2010 yathi icompany enganzomama asizokurelease kulonyaka kodwa sizocela ukuthi uqedele umsebenzi kaMgqumeni owayewushiyile ngoba masikulalela siyeza ukuthi kunalento le ethi ayidlelane ngokwevoice siyacela nangempela uMgqumeni wayishiyile ezinye ingoma zakhe ngacela ingoma ezisithupha ingoma zakhe eziningi wayengayikompozile but mina ngakwazi ukuthi ngiyicompose ngacula abantu babengenayo babengawuza umehluko leyo album yakwazi ukuthi inqobe kuma awards ngo2010 yawini best album mina ngingakafika emculweni so ngaqala ukucula mina ngo2011 ngenxa yokuthi ngo2010 ngangicula ialbum kaMgqumeni so abantu abazi ukuthi kuze bengazi ngo2011 ingoba ngo2010 ngangiyibhizi album kaMgqumeni umtshengiseni ke kuthe my interviewer wathi kunomfana engafisa uhamba emhlabeni ngingaculile naye kwathi ubani lo wathi ukhuzani kwaku front page ephepheni khona la ngamuzwa khona ethi emva kweminyaka mhlambe emibili nje hayi lo mfana okuthiwa ukhuzani uzobe sehamba yedwa wakusho lokho mangaphosisi wakusho ngo2013 yena ngo2015 washona mawubala iminyaka u2 owayekisho wathi uzobe seyindidane straight wayekusho lokho ekuboniswa nangempela kuthe uma kuphela iminyaka emibili ukhuzani wayengasabambeki kwangiphoqa mama ukuthi ngiresign emsebenzini wesecurity ukwenze kanjani lokho Khuzani ukuthemba kweminyaka emincane kangaka ungenile endimeni yomculo bese njengokuthi nje wena ngokusho kwakho ngamazwi wakho ungasabambeki usukhuzani ongasakhuzeki ukwenze kanjani okokuqala ungakhohlwa uNkulunkulu mina ngazitshela ukuthi njengoba ubaba nomama bengasekho emhlabeni ubaba wami nomama wami sokuNkulunkulu uma kukhona into engifuna ukuyicela ngiyaguqa ngithandaza abantu abakwazi lokho ngiyathandaza futhi uNkulunkulu mangicela uyangenzela umusa ukuhlonipha ungambukeli phansi umuntu ngoba umuntu ngelinye ilanga uyokubingelela ungavumi uthola umsebenzi uthi uyafika uyena lo muntu ozoku-interview okade ekubingelela ungavumi uyobedlula abantu ongabashali ngisho ihutha uqhunyelwe yisondo udingele bona laba bantu ukuthi bezokulekelela ukuhlonipha ukubaza abantu ukuyithoba ngaso sonke isikhathi uthando ikhona okukuthatha kukubeke la ofisa ukuthi uye khona njengoba namhlanje ngibatshazwa kangaka amagalelo ami kubatshazwa kangaka imisebenzi yami abantu abazi ukuthi ngiqhamuka endaweni
ongeke umuntu athanda ukuthi ebe kuyona ekhaya thina bekuthi manginethe kunethe yonke into ekhaya sake sashelwa thina engangifunda ugrade 12 kwasha umuzi wonke sadonatelwa umphakathi ingubo nothisha bephathe ingubo bezonikeza thina mina ngibe yihlaya ngihlekwa ngisho einkundleni zokuxhumana ngihlekwa kuthiwa uyacula umculo kodwa akakhile ekhaya kuliqiniso ukuthi babehleka ngakho behlekisa ngakho bethi akahlali ngisho kubo babeqinisile mina ngicule ngingahlala ekhaya ngoba ngangenayo indle ekhaya bengimanga ngifikile ngihambe ngoba bengelele ekhaya bese ngingalala ekhaya ngiyolala ekhaya komama noma ngiyolala kwamamkhulu wami ngoba ngangenayo amandla kwakhe indle ekhaya mina bengeke ngikukhombise ekhaya ngikhumbula iroots ifikile ithi izoshutha ngathi ngicela ningaye ekhaya shuthelene entabeni sasihamba nongizwe emchunu ngalelo la sathi mase sizofika ekhaya ngathi ngizwe asimiseni imonto la asangisaye ekhaya ngoba zazi ngeke izindlu nginamahloni ukuthi bazoveza ihlazo lakithi kodwa ngoNkulunkulu namhlanje kushintshile lokho ngoba ngeke ngizucula khona ingoma ethi ekhaya ikhaya lamleli noma ngahlala emkhokhweni egoli kodwa ngakhile ekhaya abantu mabenganaka mama ngicula impilo yami ngibanike ukuthi abafunde kuyona mina bengihlala emkhokhweni ngingenandaba ukuthi ngihlala emkhokhweni sengiqala ukwakhe ekhaya bengihlala emkhokhweni egoli ngingenandaba futhi ukuthi ngihlala emkhokhweni ngithi nje ngoba ngihlala emkhokhweni kodwa kusalayo ngiyakhe ekhaya noma ungafika la egoli ungibuke uthi hayi uhlala emkhokhweni kodwa khona uzothi mawufika ekhaya uthi hayi sese uye lo muntu kade ngimshiya emkhokhweni egoli ngase ngithi noma ngahlala emkhokhweni noma ngahlala emkhokhweni egoli ngakhile ekhaya abantu bayitshela ukuthi nje uyayiculela nje kanti ngicula mina into nabo abantu abangafunda kuyona izingoma zakhe eziningi zinjalo khona nalenye ethi sogcina sinqaba usizo labantu kwakwenze njani usho uyazazi kunento kanje kunabantu empilweni mama abathi mabekusiza bese ungazi wena ukuthi what is the return of this investment lo muntu obekusiza ufunani after kunomuntu ozokusiza nje ebejenweni akulekelele ngoba udinga usizo bese bakhona umuntu ozokusiza kanti ufuna ukuthi umpraise uma ngabe umuntu mayekusiza bese ebone ngathi awumpraise wherever la uhamba khona ufuna ngathi ungahamba ukhuluma ngayo ukuthi wakusiza uma ngabe ebone ngathi awumsizi bese uyezwa ukuthi ubani useyakuzonda hawu lo muntu ngoba ngasizwa uyena usengizondelane na ingoba ufuna ukuthi umthandaze so khona umuntu owakusiza mama ufise ngazi ukuthi namhlanje ngaba akakusizanga kube kuthiwa wakiyeka ngoba ukusizwa uyena ikhona kwakulethela iproblem empilweni yakho manje ngiyafisa ukuthi abantu bekwazi ukuthi uma ulekelela umuntu umlekelele nje umuntu ukhohlwe futhi umsukulekelela umuntu bese usufuna manje kakuthandazeke usufuna makufonele ngabe esaba busy yena ngenye into sokumele ukhotha ngase ngithi masocela sinqaba usizo labantu ngoba umuntu mayikusiza ugcine sehambe ekhuluma nimbona nje esesemsakazweni esesohlelweni loluthi eshilo wasizwa yimina lo mfana manje kube ngazi ukuthi kube thiwa ngavele nganqaba noma ufisa ngathi ngabe yamkhokhela sinjalo nje ingoma zami ngikhuluma umyalezo nabantu ngamakhaya uhlelo eshilo uhambo noNkulunkulu ngifuna mangabe sibuya kwekhuzani usitshayele ngabalandeli ukuthi njengoba sekukhona iBlue Nation abalandeli abangaka futhi uphinde uthi hayi wena inkosi kaMaskandi ihamba kanjani leyo nto ufike kanjani lapho asidayiseni bakithi sikhokhe ikweleti bese siyabuya indlela zokusindisa impilo zabantu kungakho izingane zinikezwa imigomo evamile kusukela zizalwa ukuze sikhule ziyimqemane uma ukhathazekile ngempilo yengane yakho ungalibali vakashela umtholampilo manje uthathe incwadi yayo ethi Road to Health khuluma nomhlengazi mayelana nokuhlola ezempilo ngokuphelele futhi uma usebenzisa imithi yezifo ezingomahlala khona kuhle ukuthi uyisebenzise ngendlela oyalelwe ngayo shayela inombolo yezempilo kazwelonke ku-0800 029 999 Ukudlala ne-HIV ne-TB kusondelene
#eshilo Mamzanele Mbokazi ukhetho umzobelo wase-Port Danford. Ngilalela uhambo noKhuzani umfoka Khuba engilandela kakhulu leyo nsizwa kodwa nje ngaphezulu kwakho konke mangilalele uhambo lwakhe kuningi engikutholayo engingakwazi ngaye and mangithi ngiyalalela impilo yakhe iyafana nempilo nami engakhula ngiyiphila le emakhaya le kwamaphumulo ehlanzeni iyayinzima impilo kodwa ngiyaqhuquzeleka ukuthi uNkulunkulu uyakuthatha phansi akubeke phezulu ngelinye ilanga nami ngiyabona ukuthi khona la engiyakhona emva kokudla lona uphuthu oluthosiwe netiye elenziwe ngoshukela oshisiwe siushisa ngesipunu ushukela kulungile siqhubeke sililalele uhambo ngimfisela inhlanhla umfoka Khuba aqhubeke njalo ayiphambili. Kuphuka Dlamleze kuphuka Khuba ngendulo ngingashabalala emsingathophe ngube vesigodi yafimbuka lefolo ngiyamjovana manje hayi wenkabi kezwakala hayi ikhulwa kanjalo nathi sasipholisha icathulo lezo nje obusho ngovaselena kube yini ilahle lelo i-security namlelo wawuthi nawe uke wayini kodwa ke nje hayi siyakubongela nsizwe ususebenzile nje impela futhi ngamafushane cishe usukwenze konke impela wena ubukuzele emhlabeni sekufanele uthathe impesheni ngahlale phansi #eshilo sawona ngamazi ngiyabona ubhekise mabele ngathi muthi mabongoloza hayi bakithi awona lensizwe ehleli nayo bakithi anginayo imibuzo eminingi kuyona kodwa nje into enginayo kuyona ukuthi ngiyitshele ukuthi hayi mfethu hayi uyisibonelo lesihle entsheni uyabakhuthaza abantu abaningi ngicabanga ukuthi nqwabe abantu ababukela kuwe into engiyithanda kakhulu ngalensizwe inhlonipho yayo nangayikhukhumezi nongayibonisi ungayiboni ukuthi mina sengiyile abanye abantu bafekele phansi hayi lensizwe impela yabona serious hayi Mambokazi hayi uphethe ingqalabutho lapha insizwa eyothi hamba igama lawo liyosala lizizukulwane njengomgqumeni nomtshengiseni hayi uphethe insizwa lapho Mamkhosi hayi Khuba mfowethu ngiyakuhlonipha mfowethu ungaqhubeka njalo ibambe njalo uqhubeke nalo moya wakho ungashintshi mfowethu ubhekizini lo ngase muthi Mpungose la igole felene. Abalaleli bathi qhubeka nomoya wakho ungashintshi nokuhlonipha nokubathanda. Ngifuna ukwazi ngabalaleli bakho nangabalandeli bakho. Ayibona nathi Blue Nation. Sabona kuvame italade eThekwini uyazi khona ilanga. Angazi noma ku 2017 noma 2016 la emsakazweni kusigiyange ngoma wawuzuza uza la ohlelweni kukhona ungizwe no BK. Kwavaleka imigwaqo la ngaphandle abalandeli begcwele umgwaqo sase siyadlula sibuzana ukuthi kwenzekeni kuzotoyitoba yini emsakazweni thiwa cha baphelezela uKhuzani ubathathe phi laba abalandeli bakulandele ngobani ukuthanda komculo nifike kanjani kulamazinga ngoba bakhona babehamba phambi kwenu kodwa leli zinga esilibona manje ungathi asikaze libe khona. Wabuza umbuzo ohlabahlose ngendlela esimanga kunento ethi noma ngabe kuthuna imali engakanani angeke umthenga umuntu inhliziyo yakhe ukuthi kuthande lento isuka kakhulu isuka emculweni ukuthi ucula ini ngomlomo wakho uma ucula into enomlayezo eyakha isizwe eyakha abantu eshintsha impilo zabantu abantu ngeke bengakuthandi kunabalandeli inqaba bakaKhuzani abanye nami engabazi abagcwele yonke indawo labalandeli basuka ekulandeleni umculo kaKhuzani mabelandela umculo kaKhuzani sasakuhlelo lokuthi asibaveze bebonakale sase sithi eindaweni la bahlala kuzona asibe nama leaders abazokwazi labantu bebaqoqe bebaveze obala ukuthi bawobani abantu abasemnambithi abalandela uKhuzani bawobani abantu abasenquthu abalandela uKhuzani bawobani abantu basenkandla abalandela uKhuzani sase siqoka ke ama leaders kulezi indawo ukuthi baqoqeni laba bantu sibazi ukuthi emnambithi ngilandela abantu abangakanani obani angeke sibaqede bonke kodwa laba singakwazi ukuthi sibabone manje ke makuthiwa uKhuzani uze eThekwini basuka kuzona zonke lezi indawo abantu bekhipha imali zabo bekhokha imali zabo bethenga imfaniswano ngemali zabo bethi supporta iqhawe lethu ngoba inhloso kungilandela kakhulu ukuthi abafisi ukuthi ngelinye ilanga lamandla angako kungithanda bebone ngidikibala kube ngazi ukuthi mhlambe angithandwa umuntu bafisa ukuthi ngiqhubeke ngibe khona bengisupport bekhombisa isupport bewuthenga umculo wami kuze ngizoqhubeka ngimenzele umculo ngendlela abayithandayo ngoba abalandeli bakaKhuzani bamthanda ukubhubha uma kuthiwa ngiyemcimbini kusuke kugcwele kuthena nje kugcwele nje iBlue Nation iBlue Nation ikulandela
Mpungose Yeah. tshela mina emculweni kaMaskandi ngokujwayelekile kodwa ngibuza wena ngqo lento yokuthi nike nithi ungcwekisana Yeah. nezinye insizwa Yeah. bese sithi beef nisuke ndlala noma nikwenza ngempela Uma unganaka mama ayikho noma ngizothi soapy noma ngizothi film ubone mase kuphihlizwa ama glass lapha kushawana ngempama kuzinto uzoyibuka uyithande enjoy nakwi-boxing kuyashawana gadlana ngamazwi yeah ukuthi aqale la kuMaskandi ukuthi kube khona ukuphambana ngizothi mina ngoba kusuke kungakazwe kwaxatshanwa into ekuthiwa saxabana hayi lo umuntu ongangisebenza naye saxabana sesiyathukana manje cha kukuba nje into ethi la emculweni awukwazi ukukhululeka nje uhambe ukhululeke khona umuntu ozokuqhuzula uma eqhuzula mhlawumbe hayi ngoba kuyinzondo ufisa nje mhlawumbe naye ukuthi bemnaka ukuthi hayi nanga umuntu ongathi umkhuzula kangcono nanga ongathi umkhuzula kangcono angicabanga ngoba noma hlangana kuba usawubona mfuthu usawubona kunjani ayikho lento ethi kuyahujwana ngempela sokuyaliwa ngelinye ilanga singabona nje uma ngabe kwenzeka ngelinye ilanga wena nomthandeni nikhipha ingoma eyodwa mhlawumbe ngenzeka mangabe nami lezi zinto engifuna ukumbakela zona engayithola zonke akithi uthisha phela uyama Ngithemba lokuthi enyangeni ezayo ngomthola la isito ngelinye ilanga ke size uhambo lakhe naye ayisho lento oyishoyo ngiyakuthanda kodwa loku okushoyo ama gigs nokusebenza uqashwa ngapha nangapha ubusy ukhuzani kuyo yonke indawo ngelinye ilanga ukubona ama posters uthola ukuthi usemcimbini o4 ngosuku olulodwa kodwa futhi uke wenza isimanga wagcwalisa imabhidi uyenza kanjani leyo khona isimo empilweni yakho uyohamba ukubone noma ayifuthi wena kade ukubona khona isimo la empilweni yakho bona khona ukuthi manje uNkulunkulu setake over from me akuseyimina ke lo sokunesandla ke sesibili lapha nami mawungangibuza ukuthi wenza kanjani nami mhlawumbe I can not tell you ngeke ngize ngikwazi ukutshela ngoba nami kangazi amandla angakaya ukuthi isibindi esingakaya sasiqhamukapi kodwa ke uNkulunkulu uyena owaziyo ngayenza le nto kwakuthi kubhekwe khona ngangithi minayi ngithi mangikhuleka ngithi uNkulunkulu wawungeke ungithathe emakhaya ngingelutho ungenze utho ngenhloso yokuthi ngibukwa abantu behleke njengoba Nkosi uthe kimi ngenze lento ibe impumelelo wena futhi Nkosi uzoyenza ibe impumelelo mawungenza inhlekisa Nkosi kulungile mangenziwa wena kodwa ngoba wena Nkosi ngiyakuthemba ngizonqoba ingakho namhlanje sikhuluma indaba yegcwalisa spring picnic engomhla ka4 next week hayibo soku next week hayibo usuthole white noma usayosikisa next week igcwalisa ngomhla ka4 kuyagcwaliswa nakhona gcwalisa spring picnic all white sobe simhlophe ke Kings Park obheka uyazo uyaya umhla ka4 kuzobe kuyi Saturday kade ngibheka nje neweather nje bihlupha nje kulezi insuku sobe libalele lithe nje ugcwele lapha kumnandi Kings Park kumnandi abantu ngabathenga amathikithi bayabhubha yebo hayi kube konake hayi abawathenga abantu amathikithi sihlangane khona into enhle ukuthi nokhozi luxhasile lapha yami lobe lukhona phela lizobe lukhona nakanjani ukhozi kodwa ke ngifuna ukwazi uNkulunkulu usekubeke endaweni ephezulu nabalandeli abaningi uyahlonishwa usuwenze i-documentary sibone ku TV kaningi ziningi izinto izinselelo ocabanga ukuthi ubhekana nazo ngoba phela uma ngabe uNkulunkulu ekuphakamisa nezitha ziyaphakama nezinto nje izinkulumo ongezona ziyaphakama kuningi okuphakamayo udila kanjani nezinto ezinjalo wabuza umbuzo obaleke ngesindlela esimanga uyazi lo mbuzo obuzayo ayi angazi nawe ngikholwa ukuthi uneshow yokuthi uvele wabuza lento ngempela abantu abaningi emakhaya abebelindele ukudila nesitha isitha awulwi naso isitha ushaya kuphela ngempumelelo yakho iyodwa induku okwazi ukushaya ngasesitha ukuphumelela ngoba isitha the most phakama suke sifuna ukubona ushona phansi wavuma ukushona phansi isitha sesenqobile uma ngabe isitha izitha zikuhlasela qhubeka usebenze mawala ngesikhathi usebenza mawala ziyajika ezinye izitha kade zizitha zakho ziba bangani bakho ngoba usuku usuyidefeatile iyodwa into yokushaya isitha ukusebenza
isitha waqala wafocusa kusona siyajabula ngoba sesikuphazamisile kulento ufuna uyiachieve sewunake sona wakwabona mangabe ukhonkothwa yinja wajika nje wayiphenduliza mawala futhi ingaze kulunge kodwa walokhu ubhekele phambili kuyenzeka igcine ijika kunendaba engifuna ukuyixoxa 30 second kunamaxoxo 2 kunenkulumo ethi namaxoxo 2 elinye lalizwa elinye lingezwa egijima ekuyimarathon makuthiwa hambani ahamba amaxoxo leli lingezwe emadlebeni lahamba kwathi mayesephana endawo kwathiwa manini leli lingezwe laqhubeka lahamba leli lalizwa lama kanti laba bebeliphazamisa hayi ngoba bekufanele limi kwathiwa leli eliwinile liphi ileli elingezwayo emadlebeni so mawuhamba uhambo lwakho fana nomuntu ongezwa noma bekuphazamisa kodwa ungezwa hamba ngoba wezwa uzoma ungabusakwazi ukufika la uyakhona iphupho lakho ngomaskandi iphupho lami ngumaskandi cishe ngizothi selifezekile kodwa safuna ukuthi liqhubeke futhi lifezeke more ukubona omaskandi bonke behlonishwa hayi ukuthi kuhlonishwa uKhuzani kuphela ngoba this is not about uKhuzani it's about umaskandi gcina kosuku angimele makudlula uKhuzani emhlabeni umaskandi usale ufa kodwa ukubona bonke abantu babacula umaskandi bephumelela beya phambili lokho kuyokwenza ukuthi umaskandi ungafi nanoma ngabe nini ke ngabona ushaya ingoma yegospel nino Jumbo ethi ngizinikela ngabe mhlambe sobona ukuningana khona lento sikudonsela nangala kagospel noma mhlambe benithi vanje nino Jumbo kodwa seniqedile ikhona ngoba siyafisa ukuthi lobuhlobo esesibuqalile phakathi kwegospel nomaskandi uqhubeke futhi phambili sibone futhi umaskandi uba nobuhlobo nezinye inhlobo zemculo ngiyathembisa futhi bakhona abacula abanye begospel engizozwakala kubona siyafisa umaskandi njengomaskandi kuyaziwa ukuthi ama crown iwona a recognize kakhulu futhi umculo uvamsile ukuthi uma khona i-collaboration kaMaskandi na gospel siyibone futhi siqhudelana lapha kumakra siyayifisa lonto ingafi lobo budlelwane buqhubeke bube khona kanwanini Khuzani maduzane siyakikiza maduzane yonke into nesikhathi sayo yonke into nesikhathi sayo uma ngabe uNkulunkulu uJesu Kristo owafa wavuka ubemile la ngaphandle komnyango wakho uthi uyavuka ekseni uvula umnyango naye inkosi yamakhosi imile ibuza ukuthi ufisa ukuba ngikwenzeleni isiphi isicelo obusungasicela ungabe ngawo uqobo ngabe ngomculo ngabe ngezwe lakithi noma ngabe yini nangu uJesu umile phambi komnyango wakho uthi Khuzani ufisa ukuba ngikwenzeleni ubuzothi bengizocela Nkosi ungiphe ukuphila ngoba uma ngiphila konke ngizoba nawo amandla okwenzeka ngicela ungiphe ukuphila bengizothi Nkosi ngicela ukuphila ngicela ukuhlakanipha bengeke ngicele imali bengiyocela ukuhlakanipha ngoba mawuyithola imali ungahlakaniphile kuyofana nokuthi akazifike kuwena ngiyocela ukuhlakanipha khona ikongenzela imali bese ngiphe ukuphila kwangona phakade yo izwi lakho lokugcina ofuna ukudlulisela kubalandeli bakho bonke akade ngazi ukuthi bahleli abanye bayakubuka ngoba kade ngiyi-live nami lapha yana ku-Facebook page wami uZanele Mpungose ngiyazi isikade bebuka abaningi izwi lakho nje lokugcina ofuna ukudlulisela kubona nokubonga kubantu abathatha impumelelo yakho bayibeka la ukhona namhlanje ngifisa ukubonga wonke umuntu othathe impumelelo yami wayibeka la ngikhona wonke umuntu oneqhaza empilweni yami ngithi uNkulunkulu amandisele wonke umuntu ongithandayo kumele azi namhlanje ukuthi uthanda intando kaNkulunkulu ngoba kube kuthiwa kangikho lapha engikhona ukube kuthiwa uNkulunkulu akathandi ngibe lapha engikhona ngabe kangikho so uma ngabe wena uthanda uKhuzani ufana nsi nomuntu othandazayo kodwa enganakile ngiyabonga Siyabonga kakhulu sohlangana nawe kugcwalisa ngesonto elizayo uJehova abe nawe bakithi emakhaya asibonge kakhulu kuKhuzani ngaphambi kokuthi ngiphume ngivalelise angiphinde ngikuphindele la uthi uzwile nje iSouth African National Blood Service inqubo esebenzisa ubuchwepheshe bedigitali ezikhungweni zokunikela ngegazi ezweni lonke izindawo zokunikela
SMS ufike nje ubhala ukuthi ingoma bese uyathumela ke nambeni ethi